Anginendaba noma ungangithuka iyona mfundiso oyifundisa izingane zakho le iyona into oyifundisa izingane zakho leyo ukuthi ithuka inhlamba. Hayi cha mama wabantu hayi uhlonishwa abantu bakini ngiqhawe nezingane zakho. Mina nje babakhohlwa ngeke ngihloniphe nje umuntu ongayihloniphi kwayena. Hayi wena uyihloniphi kabi wena. Awuyihloniphi nje uhlonishwa abantu bakini lapho abantu bakini angiyeni wakini mina angizalwa kini mina baba ukungibheka kahle mina. Awuthi mina ngibhayisa njengawe mina into ehamba igoxana notshwala usuku nosuku. Ngibhayizi mina bana ngibhayizi mina ngisona isidakwa mina. Tshela lamatshwaleni ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu ngibhayizi mina ungibheke kahle mina. Ngisona isidakwa mina sihambe sibulala nezipoqo la. Wena nje yonke into wena nje uma nje ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele ngithekele utshwala njalo daily ukuze ukwathi ungihloniphe because uyisidakwa esilala ematshwaleni. Jabulela ihenisi. Ujabula-ke ujabulela ihenisi. Lalela-ke wezoso lalela lapha-ke mfana. Mina ngunyoko ngiyakuzala ngizokutshela-ke manje. Ngiyakubona ukuthi wakhohliswa umcineka ngokuthi uyomshithela lo mcimbi wakhe watshetha uyahlonipha usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi bowelile. Mina ungalinge mina ungidakelwe. Ungalinge umncane kabi wena. Ngangihambe nawe le usafufa ugqoka ama-snacks eceleni langiswe. Sibheke eGoli eqala ungizwe ukuboshwa. Hamba ungithinta udaka mangingcole ngemuva namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube into ozodlayela kimi kuyo umncane kabi wena ngalinge nje mina uzungidakele wezoso ngikwazi agcwala intuthwane mina ngicela ama snacks ugcama ukuthwala hamba usivuthuzo la indlu lesibhekele eGoli unuka ishwami neyobo ngalinge ungidakele mina wezoso ngalinge nje wezoso uzungidakelwe mina ngalenyoka nje yasephepha suzoma ngami Zokuxebula mina ngozakhona lapha emzini kaBhuti abohlala khona phuma umuzi wakho hamba wakho ongichaphaze kwini kwaNtombela zokushaya mina ngadlale nje kimi ngisiya umngane weingane mina zokushaya ngempela nje zokushaya nje ngempela amasimbi waphoste lapha ngamambu faka ithombe engasini umbuza ngisalukazi ngimdala kangaka zokuxebula ke mina angifuni nje ukuthi uzongenza isikidi sakho ungazami nje wakhe trend ngami angifuni nje angifuni ngempela uma uzokushaya futhi ngushaya kithi ngikhipha emzini kangizilohlala kuwo ngizongijwayela amasimba mina baxha mina dakelwa lapha ngikhohlisa womcina abantu bethi manje ngiyahlonipha nesithini zokuxhabaza nathi manje ngangichaphazi mina zokushaya mina zokushaya unyoko zokushaya khipha ledodo ofake lapha enkundleni ngehlisa isithunzi lapha ngimdala kangaka zokushaya mina phakame kabi wena lephakame yakhe izokwehla ingeke bengakufuna ogezane nje ingeke bengakufuna ogezane le ngqondo yakho sengiyakubona ufika wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho phuca ngisho lemfana lwathe ehluphekela ologulakho wamphucisela ndakhe lapha ezama hambe shutha abantu izintombi thutha nanobani kusesho ifoni sekuyifa lakho namhlanje uphuca lwamntu isinkwa nakade izame sekukhuphuka wena ngalamango hamba wenza amavidiyo ngqozo emzini abantu hamba bakhokhela lethenje sisangene eligovu leli ababuleli ngani bona ogezani soqhikela ile ngane ugezani mina sangichaphaza eyintatheli angikubule eshutha amasimba kwaposta ngami engithuka mhlonipha kabi xesha umncane ngakunukubisi ngangidakela mina sokusaza ngempela mina sifuna kanyoka angisobe ngafuna itrend ngawe namsifuna kanyoko tshele mina ngazama itrend ngawe wona ufika izolo ngifike nini mina angithandi ngani ngabantu abaphezulu waye ngihambe ngothuko omgodi abantu abaphezulu awumungameli emakhosi ophethe umhlaba sangaze ngofuna itrend kungobunuka umchamo angidakelwa mina msifuni nje trend ngathi trend ufika izolo lapha senawe eGoli ungasilutho ngaduma ngentathelesha ukuthi imsangano mina walile hawu angimthuki ngani pho mina uzuma mangifuna itrend angithuka ngani kungizweke mungameli ngoba phela ngifuna ukubukwa ke ngabuka ngawo ngobunuka umchamo nje angidakelwa mina trend okunuka lokhuluma ngawo akwa ungafika ungisukele uzocabasa ngengandla fusaki ingane iyaqondiswa sisibheda mina ingane ngiyayikhahlela nje ziyahliba mina zami ingane mina ngizathi ijehlibeni mina umthaka tshele wayibona ingane yami le supporter okay mhla yiyeke ama tick dance kuthi isude njani into ethule do fundisekile 18 years wengane ngayizala mina iyahlonipha umuntu yamazi kube kuthiwa isidwedwe ngabe liyangane nayo ithuka abantu ngizale into efundile mina kuthiwa Masibuko ngizale into efundile mina tshele phasa imatric ethela amabhashela abawu2 yapapasela ingane yapasasa yahlonipha
umthakazo lokho uyahlonipha siyahlonipha mina zami ingane ngayifundisa angidakela mina ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko live sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho ngangidakelwa mina tshela amasimba lapha ngale insizwa mina ehloniphakho ngisalanga ngichilishi yami stinta sethi shutha manga ihamba isangana ithwala lapha negentleman lensizwa mina fosek bombo kanyoko udoti siphanga ngisho umsebenzi walomfana lono owayengezwe lingaphumi kahle lo mfana uhambe engene endlini zabantu eshutha ethi uthandana sibambane kuvulwa ifoni lo msebenzi uthathwe yiyo lo yamfana nje owayemncane kangaka ethi uphila nganje manje ngoba lo mfana nombona ukuthi uyagula amaphilisi wathatha imali kuye clinic ngenxa kaZoso isiphanga yonke imisebenzi eyiphanga isihambe ingqongqoza izinto zabantu iyangqongqoza thiwa nangu makotwala ekhaya utholakale edayisa umzimba iqamba amanga ikhanda itore ngikho sakufenda yona hamba naleza gole nokushibhushi awuliyangane liyani nomoto nawo le ngane asiphathe igole nomhlume manje isiphanga umsebenzi ezinye ingane lo yamfana nje loyani ubona usaphefumula wena mfana yakho lemncane kanje uzosuphanga imisebenzi yayo phangela bonke manje intathela umsebenzi lengane ifuna ukudla yodwa ayineliseki liyanto akubulala ugezani kanti yini nina umuntu mayekhuluma amaqiniso nethi udakiwe ngihlezi nisola umuntu ngesiqatha amaqiniso yini nona bose ngotshwala ulawo namba uvese izinqe emphakathini nazo susukaphi athi uduniswe lapho sinyanyisi uvese izinqe nemsense sokuzophona umsangano lapho awubonanga ulava wayizona ujoyineleni la uma ungathi ngikhuluma ngani athi uvese izinqa lapho hamba udunisa umsangano noma umzulu phela fanele ubone isimo sezinqa zakho intatheli yabantu wena manje fanele isithunzi sakho ubusicabangele ukuthi izinqa zakho injani Singa zakho siyabheda unegcwele utwayi la singazi iminyama etefutu ahlahlele emalahleni umthwalo wakho bethwala walandela nje qala amasinesi wena athi umuntu ofotanyana wakhe kama usinesi uzoso kahlenga bethule nje yathwala kanti yini nina umuntu mayekhuluma amaqiniso nethi udakiwe ngihlezi nisola umuntu ngesiqatha amaqiniso yini nona bose ngotshwala ulawo namba uvese izinqe emphakathini nazo susukaphi athi uduniswe lapho sinyanyisi uvese izinqe nemsense sokuzophona umsangano lapho awubonanga ulava wayizona ujoyineleni la uma ungathi ngikhuluma ngani athi uvese izinqa lapho hamba udunisa umsangano noma umzulu phela fanele ubone isimo sezinqa zakho intatheli yabantu wena manje fanele isithunzi sakho ubusicabangele ukuthi izinqa zakho injani Singa zakho siyabheda unegcwele utwayi la singazi iminyama etefutu ahlahlele emalahleni umthwalo wakho bethwala walandela nje qala amasinesi wena athi umuntu ofotanyana wakhe kama usinesi uzoso kahlenga bethule nje yathwala